uNkulunkulu uveze kimi ukuthi through umoya ingcwele ukuthi sisukile ebungcweleni njengebandla. Ayikho into ebuhlungu njengokuzwa ama motivational speakers evuselela emotivate evuselele nikithemba, kodwa mawuthi uyabuka balinikile ithemba kodwa uthi uyabheka ubone ukuthi kwalethemba bakunika lona awazi imali yokusebenzela yini. Kubhlungu bafowethu ukutshelwa ukuthi uzophumelela ungaphumeleli. Kubhlungu ukutshelwa ukuthi kuzolunga kungalungi. You know, sijwayele kakhulu thina abantu abamnyama, sijwayele lento yokungatreat isisusa sendaba. Sifuna ukulwa nezinto ezibonakala manje. You know, makuthiwa kunephunga njoba sihleli kunephunga bese sibona isihlahla, sibona ifruit elibolile. Usually sidila nefruit elibolile kanti akuzuza ukusisiza ukudila nefruit elibolile. Omunye angadila mhlambe negatsha lelo aprune ashaye lelo gatsha luwise phansi ayitshethe uqedile, kodwa still isihlahla sisekhona. Omunye afika gawula isihlahla still ama roots asekhona. So kuhle bafowethu ukuthi masenza izinto noma sikhuluma izinto asiye ezimpandeni zazi ukuthi konakelephi kuqala. So umoya ingcwele uthi kimina akulungiswe indaba yobungcwele, kubuyiselwe ibandla ebungcweleni. Bafowethu ubungcwele bukhona, ivangeli lobungcwele likhona, kuyaphileka ebungcweleni. I want to show you something ezweni likaNkulunkulu manje sikhulume ngalo bese siyathandaza. Ubungcwele uthi uNkulunkulu kwincwadi kaLeviticus chapter 19 verse number 1 uthi kuMose atshele yonke inhlangano yabantwana bakaIsrayeli ukuthi niya kubangcwele kimi ngokuba nami mina uNkulunkulu wami wenu ngingcwele. uNkulunkulu bafowethu sizombona ngoba singcwele. Athi ama-Hebrews zamelana ukuthula kanye nabo bonke nokuzingcwelisa ngokuba akekho ongabona uNkulunkulu engenabo ubungcwele. So into edingeka bafowethu ubungcwele. Ile ndlela sihamba ngobungcwele, awukwazi ukuhamba kule ndlela ubungcwele bungekho. Ningadlali bafowethu ama-hyper grace preachers antshela ukuthi you can't live holy, it's only God who is holy. That's nonsense. It's a lullaby nonsense. Ivangeli esingalazi elingakaze lifinyelele kuthina lelo. Ivangeli eli nonsense, ivangeli elithi phila noma kanjani. So uma kanti philwa noma kanjani, then angiphume ngiye ethaveni, uhlala ethaveni okade eziphuzela ijika, hlala okade semkipitweni aqhubeka ayikipitele because uNkulunkulu we can't live holy. But egcineni yena uya-emphasize ezweni lakho ukuthi be holy. Akasho ukuthi I will help you be holy, uthi be holy. You must strive to live holy. You must strive to live holy. As awukwazi bafowethu ukuphila nje. Hayi kufanele siphile ubungcwele masabantwana bakaNkulunkulu. Alright, ake sifundeni kancane ke izwi lenkosi. Ngicela sibheke incwadi kaIsaiah chapter 6 verse number 1. Isaiah chapter 6 verse number 1. Ikhona into engifuna siyibheke lapha bafowethu. Ngiyacela sivuleni mhlambe ngokusheshsha. Isaiah chapter 6 verse number 1. It's a doctrine from hell, yes. It's a doctrine from hell. It's a doctrine from hell. You can't be holy. Akekho umuntu kushuthi sifana nalaba manje kuthiwa yilama mainline lawa bathi ngeke usindise usanyathela into uthanda. Uma sinento esiphikayo kusa yabona khona engifuna ukunitshela bafowethu ukuthi unemali akusho ukuthi ukhuluma kahle. Baningi abantu abanemali abagejayo mase bekhuluma. Ukuthi udumile akusho ukuthi uzokhuluma into right. Ukuthi une TV kuthiwa yini lento lama shows alapha ku TV, no, ukuthi une reality show ku TV akusho ukuthi uzokhuluma into right. Ukuthi uvela ku TV akusho ukuthi nezinyanga ziyavela ku TV, nabathakathi bayavela ku TV, naba ama product bayavela ku TV, nezinkabi ziyavela ku TV, nezihlobongi neziphinki ziyavela ku TV, nabangaligcina izwi kaNkulunkulu bayavela ku TV. So ukuvela ku TV akuqualifyise ebungcweleni, akwenza ube right. Ngike ngibuke imingcwabeni makufika isikhulu sendawo sihamba ngoMercedes Benz, sihamba ngeJeep, sihamba ngani whatever khaya ekhona, ngisho sihamba ngeRolls Royce noma ngabe sihamba ngani, sifika kuthiwa animsukela uzwe sethiwa yakanikezwe ithuba Nkosi yami kube nezwa lisho. Sivane sisukume isigwili sithi viva bani viva, sisho iqembu elithize lepolitiki into esingayidingi le mngcwabeni. Uyabo sisukume isigwili sikhuluma into eyodwa ezodala umndeni ukuxabana kuphela umndeni.
khona abantu esibanikeza ama-opportunities basilimaza sibanika lama opportunity ngoba sibona ukuthi umuntu ngoba unemali noma ugqoke kahle noma mhlawumbe unemoto enkulu or mhlawumbe ufunde kakhulu akusho khona abantu abafundile kodwa bangafundisekile baningi abantu abafunde kakhulu kodwa bangafundisekanga abangakwazi ukubeka indaba kahle ufundile yena nazi certificate kodwa mekwasuka mawumthatha umnika ibandla uzokona baningi ngeke ngibone emnifundiswa sezijuza amathe ngoley'hlanu la sihamba khona sihambe sishumayele uzifice ethavern sezithe sijuza amathe kwehlamathe la seziyokozele uzibuza ukuthi imfundo le ayimtsheli yini ukuthi wrong lempilo ayiphilayo umfazi ahlala ekhaya kuze kuyosa abuye azokhala esontweni athi bazane ngikhule ekseni eshi principal isiziyokozele ethavern. So ukuthi ufundile akusho ukuthi unoNkulunkulu ukuthi ufundile akusho uzokhuluma kahle baningi abantu abafundile kodwa abamabhimbi mase kufanele babeka indaba. Asifundeni uIsaiah chapter 6 kaningane zakwethu angifuni ukulibala kakhulu egameni lika Jesu. Isaiah chapter 6 verse number 1 uthi isihloko sakhona ukuthunywa kuka Isaiah ngonyaka wokufa kwenkosi uZiya ngambona uSimakade lamikile la 2021 i-translation ethi uSimakade engasho ukuthi uJehova. Alright, ngonyaka wokufa kwenkosi uZiya ngambona uSimakade ehlele esihlalweni sakhe sobukhosi umsila wengubo yakhe ugcwalisile ithempeli. Verse 2 ngaphezulu kwakhe kwakumi amaserafi ilelo nalelo lalinamaphika ayisithupha ngamabili lalimboza ubuso ngamabili lamboza izinyawo ngamabili landiza. Right, bese uthi verse 3 elinye lamemeza kwelinye lathi ungcwele uSimakade wamabandla umhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakhe. Ngifuna sibambe ivangeli lobungcwele namhlanje. uIsaiah uyabona from verse 1 ubuka lento ethi ubona umbono ngamanye amazwi ukuthi ngokufa kwenkosi uZiya kwavuleka ipage ukuba ngikwazi ukubona inkosi uthi ngayibona ihleli siphezulu esihlalweni sayo uthi umsila wengubo yakho ugcwalisa ithempeli likaNkulunkulu uthi ngabona konke ngazi ngabona ngishingelo samaserafi. Now konke ngifuna sinake la uzibona zonke lezi uma kuthiwa wagcina la uIsaiah wayezophuma nemessage wrong aphume engalungisiswanga yena kodwa ayoshumayela. Baningi abantu ababone imbono baphuma bamboshumayela baningi abantu ababona imbono baqala ama ministries bengalungisiswanga izwi wakho usezolungisiswa manje ungathathi vision eyodwa bese uyayiconfirm ukuthi uNkulunkulu ungithumile. No, it can be because iBhayibheli lithi ulinda umbono ngokuba umbono ube wesikhathi ulinde uyalinda umbono uzufezeke. Awuvani uthathe nje ivision eyodwa bese ugijima nayo uthi ubizo uNkulunkulu. No, lalela la uIsaiah makuthiwa wathatha le portion lesayifundile wazohamba nemessage wrong ayotshela abantu ukuthi ngimbonile uNkulunkulu ngibone ngishingelosi kodwa yena ebengalungile. Uyalungisiswa uma ubizwa uNkulunkulu awubizwa uNkulunkulu bese uyahamba nje uvana uhamba uthilileka nje uyalungisisa uNkulunkulu uyakulungisisa izwi wakhe semlungisisa. Izwi ivangeli lobungcwele sifuna ukukhuluma ngalo namhlanje lithi kwamemeza iseraph verse number 3 lathi ungcwele uJehova noma uSimakade wamabandla uthi ungcwele uJehova uSimakade wamabandla umhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakhe. Kwathi ngathintwa legama elithi ungcwele izwi wakhe usephendula uthini uIsaiah olalongo bengakaza yisho lento kodwa makukhulunywa ngobungcwele izwi ukuthi uthini kuthiwa izinsika zomnyango zathuthumeliswa yilelozwi liphi izwi lokuthi ungcwele ngoba ilona lodwa ivangeli lobungcwele lenza uthuthumele. Awuhlali nje esihlalweni ukhululeke ukipitile makushunyelwa ngobungcwele awuhlali nje esihlalweni uqhiphotheke kanti ubuya kumfazi womuntu makushunyelwa ngobungcwele awuhlali nje esihlalweni uthilileke nje ubwazi ukuthi unama boyfriend unama girlfriends la ngaphakathi uma kukhulunywa ngobungcwele. Masithinta ivangeli lobungcwele uyathuthumela lithi kwathuthumela ngisho insika zendlu uthi ngase ngithi uIsaiah ke manje uthi ngase ngithi maye kimi ngokuba ngiphelile lokhu ngingumuntu ongcolile futhi nezindebe zami zomlomo zingcolile and ngiphakathi kwabantu abandebe zabo nabo zingcolile. Bese ivangeli lobungcwele lathi malifika makukhulunywa nje ivangeli elithi ungcwele lamenza wazibona ukuthi ungcolile. Uma sishumayela ngobungcwele sisuke singeve sihluleka sisuke sifuna umuntu azibone ukuthi ume kuphi noNkulunkulu ngoba ilona lodwa ivangeli lobungcwele elikwazi ukuveza ubunqunu bomuntu
Uma ngithi you will be blessed nizobusiseka bazalwane, uNkulunkulu unithanda nonke, nesifebe siphakama sithi Jesus, nokipitila phakama, nomfundisi oqonyile oqoma esontweni uphakama athi Jesus, nodla imali zabantu, nobonwayo wenza ama 1-on-1 sakhuluma ngaze usafundisa, nodlalayo udlala kakhulu ngoba ayikho into emthinta. Kodwa masike sakhuluma ngobungcwele, sathi philana ubungcwele, uNkulunkulu ungcwele, siyoya kuyena ngoba singcwele. Uyaqala umuntu ahluleleke. Umehluleleka umuntu aqala azibona ukungcola kwakhe. uIsaya kuverse 1 verse 2 wabona uNkulunkulu, wabona amaserafi, akuzange kumenza avuma izono lo, kodwa kwathi iserafi lingaqala likhipha izwi lithi ungcwele, ungcwele uJehova wamabandla. Kuthiwa waqala uIsaya wathi no man, angikwazi ukuma-ke manje. Waqala kwathuthumela ngisho iminyaka, iy'nsika ezibona zathuthumela. Waqala wathi maye kimi ngokuba ngumuntu ongcolile, futhi ngihlezi phezu kwabantu, nabantu abandebe zabo nabo zingcolile. Uyalizwa ivangeli lobungcwele lenza uzibone ukuthi uhlele endaweni erong. Uma bungashunyayela ubungcwele, siye kukushumayela ubungcwele, abantu bayoqhubeka bakipite bekholwa, basimele ngamazwi amahle Sunday, kodwa ngoLwesibili abuyele emkipitweni wakhe. Bayolimala abantu sikholwa ngoba asikho ebungcweleni. Bafowethu, uNkulunkulu sombona ngoba singcwele. uIsaya kwathi kungakhulunywa ngobungcwele, waqala uIsaya wathi no, angikwazi. Usezothunywa njalo, basopa ungathunywa ungalungiswanga. For every man of God ethunyiwe, ethunyelwe emhlabeni ukushumayela, ethunyelwe ukuyophilisa abantu, ethunyelwe to start maybe mhlambi movement ethize, noma ngabe yini lobizelwe yona, uyakhiwa nawe kuqala. Baningi abezwe izwi bagijima ngenxa yezwi abalizwile bengakhiwanga. Sikubona endleleni ukuthi awakhiwanga. Siqale sibuke kwi-dress code ukuthi no man, walizwa yenizwa, ubona umbono, wazibona ingelosi zafika speak, wabona, kodwa izwi lokulungiswa lizange lifike kuyena. Uyalungiswa uNkulunkulu, uyalungiswa uNkulunkulu. uZacharias lithi iBhayibheli wayekade tax collector, ebuya zithathele futhi la kuloko akukolekayo. Kodwa mhlazane wona uJesu ethi uJesu insindisi ifikile kwakho, mhlazane uJesu eyongena kwakhe, waqala ngalolo suku wathi no, sengizothatha konke lokho bengikuthatha kubantu ngikubuyisele, okunye nginikele ngako kwabampofu, nginikele ngabo kubafe. Waqala ngoba ivangeli lobungcwele lenza uhluleleke, uye kubugebengu ukhona, uyayeka ukutshelekisa ngemali ukhona uma usubamba ivangeli lobungcwele. Amanye amaqili azongalingena izulu, abazalwana abanama-tuck shop, abazane abadayisayo, badayisa ngisho ugwayi. Why wena ungawubhema ugwayi kodwa udayisa e-tuck shopini yakho? Khona izinto ezizosixabanisa noNkulunkulu. Ubungcwele buyafuneka. Ubungcwele is a must for every born again Christian. Asiqhubeke sifundise lenkosi. Incwadi yabase-Efesu, Efesu chapter 4 verse number 21 to 24. Mawufunda verse 23 kuya 24 lithi nimbatha umuntu omusha owenziwe noma odaliwe ngokaNkulunkulu ekulungeni nasebungcweleni. Yes? Nimbatha umuntu omusha. Asambatha umuntu omdala esasithuka ngayo inhlamba. Sasimbathe umuntu omusha manje owenziwe ngokukaNkulunkulu. Wenziwa wamusha ebungcweleni. uNkulunkulu uyayifuna lento yobungcwele. Uyifuna lento yobungcwele. Ngeke uphile bafethu ubungcwele ungazihlambululi. Ngeke ubuphile ubungcwele ungazikhuzi. Ngeke uphile ubungcwele ungabuyeli kuNkulunkulu mawonile uthi baba ngonile kulizwe. Ngeke uzuphile ubungcwele. Ngeke uzuphile. AbaseThessalonika chapter 4 mawufunda uverse number 7 lithi uNkulunkulu, Thessalonians chapter 4 verse 7 lithi uNkulunkulu akasibizelanga emanyaleni kodwa usibizele ebungcweleni. Uyabuza ubungcwele khona into esibizelwe kuyona. Ungasho ngithi ubizelwe esontweni, mina ngabizelwe ubungcweleni, not isonto. Alikho isonto engilidefendayo, ngisho ngakhulela kulona, ngisho ngahlala kulona, ngisho ngangigcinwe kulo, ngisho langamukela ngilimele, alikho engilidefendayo. Ngidefenda inkolo yobele. uNkulunkulu uveze kimi ukuthi